radio that makes you happy. Intezo. uPhume ngeMbobo yenalithi evinjezele engenganona obeyimeya kamasipala waseMsinga umnumzane Mletheni Ndlovu obaleke washiya imoto basala bayingqonqisa ngomlilo bekade bemhlasela. Nginibingelele ngiphinde futhi ngamukele ukuthi channel ehamba phambili inkezo mina kufeze ngituthu ngakhumalo bathi ilaspo namagumede mawusi ewusemusha like hanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. uPhume ngeMbobo yenalithi evinjezele nginganona obeyimeya kamasipala waseMsinga umnumzane Mletheni Ndlovu obaleke washiya imoto basala bayingqonqisa ngomlilo bekade bemhlasela. Lapha nabezindaba bathi lapha uNdlovu behamba nabaqaphi bakhe ngesikhathi kuqhuma inganono ngolesihlanu ebusuku. Kuthiwa ke bebehamba endaweni ebizwa ngokuthi kusemkhuphula ngesikhathi beqaphela amadoda amathathu amile emgwaqeni. Umshayeli uzama ukuwavika ngemoto saqhuma isibhamu. uNdlovu ke uxoshwe somoya ngonyaka odlule emuva kokuthi aboshela amacala aphathelene nesibhamu. Ngaphambi ke kwalokho bengene ehlazweni asolwa ngokubulala ikhansela umnumzane Siyanda Magubane owadutshulwa. Umthombo uthi uNdlovu ngesikhathi ehlasela waphula ukundlela wabaleka nabaqaphi bakhe bashiya imoto engqonqise ngomlilo ngabakade bemhlasela. uNdlovu uzanye kaningi ukuza zonke izingcingo zakhe kodwa ke bezingangeni inhlobo. Aqondakali ukuthi uNdlovu uhlasela maqondana enani kodwa ke udaba kuthiwa setshenzwa ngamaphoyisa. Okhulumela amaphoyisa aKwaZulu Natal uColonel Robert Nechunda uthi amaphoyisa aphenya amacala amabili okuzama ukubulala nelilodwa lokucekela phansi impahla. Amaphoyisa ke aseMsinga aphenya amacala okuzama ukubulala lokucela ephansi impahla emuva kokuthi indoda eneminyaka engu-50 isinde ngokulambisa nabaqaphi bayo bedutshulwa kusho uColonel Chawunda. Laphano ke uthi abekho abalimele futhi ke nembangelo yokuhlasela kayikaziwa kodwa amaphoyisa aphansi phezulu acinga abasola. Bafethu izinandaba ezihamba phambili lezo ke ezisenkezweni ezithinta laphana obeyimeya i-IFP laphana umnumzane Ndlovu laphana ohlaseleke nabaqaphi bakhe bezama laphana ukudutshulwa kanjalo laphana endaweni yaseMsinga. Bafethu ngakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Niziphatha hle noma usuku lumnandi ngithanda kakhulu.